Lo mkhandlu uthi okuseqhulwini kuwo ukuhambisa intuthuko kubantu basemadlangeni e-Utrecht. Eminyakeni emine edlule lo mkhandlu olawulwa yi-ANC ubungaphansi kweso lomlawuli, kanti-ke nozinzo lwezombusazwe bekungabakhwekazi. Kodwa-ke itshe seliganya ngomunye umhlathi-ke manje. Umphakathi usuyibona ngamehlo intuthuko njengoba-ke uThembelihle Sangweni ethi impilo yakhe iguquke kakhulu emva kokuthola ugesi. Ngasho ukuthi ugesi ufike ngoDisemba ize ngasayazi igesi kodwa wona ufike ngoDisemba. Ngasho ukuthi impilo ayisafani yabona ngoba ugesi usufikile, usuyakhona ukupheka, usuyakhona ukubeka amanzi ngesikhathi esi-right, eyibona leyo nto leyo. So ngasho ukuthi hayi ugesi ulenze ushintsho olukhulu kuthina. Muva nje lomkhandlu uzuzele izindondo ezintathu emcimbini woklomelisa oMasipala abasebenze ngokuzikhandla KwaZulu-Natal. Kumanje uphansi phezulu ulungisa imigwaqo ufaka nogesi. Imeya ithi-ke abakubeka eqhulwini ukuphucula impilo yabantu. I really promise you we will never go back again in that situation. Only thing that we must do as councillors, we must have a stability. That is all we want now. And work together with community and officials of the municipality, with all businessmen, with all people that are supposed to support a municipality. Nonyaka Lomasipala ukanyelwe imali ezigidi eziyishumi zamarandi isikhwama esixhasa oMasipala ngenkece yokuhlinzeka ngenqalazinda. Kanti-ke yonke le mali izosebenza ekuphuculeni impilo-ke yabantu balapha eUtrecht. Ezindabeni zethu ku-Channel 163 olethelwa yiNewsroom Africa, nginguNtando Mnyando e-Utrecht, maphakathi neKwaZulu-Natal.